It end when wara wara. Sanibona. Hi. How are you? Ninjani sanibona. Oh, ngikhalela something nice. Ngiyazi ukuthi something nice yini. Something nice. Don't know ukuthi yini. Ino kamnandi ne? Ake ngifuna ukuyithela mangiqeda ukuthi khona umuntu engiqeda ukumgquza manje. Hi guys, please tap the screen. If you are single, please join the panel. Wait. If you are single, please join the panel. Hey, bongathi ba yinto mangiyidryisa. If you are single, please join the panel. Asifune umuntu ozoba single kule economy. Let's help you find a partner. Ninjani? Ngeke ngathola umuntu la kule. Ngeke ngathola umuntu mawusingle nje join i-app usho ukuthi ufuna ipanel, usho ukuthi ufuna umuntu onjani. Ngeke ngathola umuntu la. Ayiqedanga neviki into. Ngathola umuntu lana. We maye. So, kwakuyizo lezi zinto zasema live yabo. Zona lezi ukuthi hey, let's help you find a person. So mina phela ngihelp abantu ba find a person yabo. Hayi ithi insizwa mayijoina ithi mina ngicela lo speed dial angazobizwa ngani umuntu ofunela abantu. Athi mina ngicela umnini we live. Hayibo. Ngombe umnini we live uba. Umnini we live mina. Thiwa kufunwa mina. Hey ngombe okay. Ngithoyine ngiyabheka nami no, it's something I can work with. Ne? Angisho ukuthi soulmate yami or whatsoever, but it's something that I can really work with, ne? It's something I can work with. Hi, athi ubhuti ish. Hayi ke kuyaflethwa khona kulendo, kuyaflethwa. Kuthiwa ke mayimama sizayiqeda kahle kuma DM. Okay. Kuthiwa ngizoyiqeda kahle kuma DM. Ngifakwapi manje la? Ake sijoine nama. You doing for you to find this filter, Oakland? Hello. What? Disclaimer noma yini. Kwathiwa kumina sizoyiqeda ku DM ngathi okay. Yimi loya. Ngase sengimashushu, angifuni ungasho. Ngase sengimashushu sengifuna ukuphuma 80 kule app. Ngifuna ukuphuma ngempela kule app ngiyoza ukuthi that brotherhood uzothini kimi. Alright? Hayi mina lona impilo engifuna ukuyiphila umfana ibuqa mama phakathi ku DM. Hayi ngithola ingilindile athi mama use live na. Ngithi mina cha. Ngisuka phela sengigijima. Ngisuka phela sengigijima. Ngithi mina cha angisekho live yabo. Athi ho ngubani mina wakuphi? Ngubani mina wakuphi? And ngithe mangidlula kule live angikwazi mama. Okay. Semangivula kule live nga attract lo muntu omhle kangaka yabo. Okay, I'm like okay. Hayi ke. Hayi escalator. Hey yena uhlala nearby. Hlala nearby okay. Yena inayifuna yimi. Angazi umuzi kababa wakhe wenzani whatever yawazi amaZulu ngama drama. Ngomba umuzi kababa angazi unjani. Ngithi mina one man athi is okay. Zakuphi mali? As long as mina nawe siyojikisana angazi emzini kababa or emzini kabani. I'm like, oh fine. Let's go. Hayi ke athi ucela iWhatsApp yami don. Okay? Nami ngiyamnika iWhatsApp sis. Hayi ngimnika iWhatsApp ubhotiza. Hayi man ngiqala ngithi ngimnika iWhatsApp. Mntama ngifika kuWhatsApp. Nangumfana manje uziposte I don't know ukuthi umama sekhaya yini lo engimbona la noma ubani but khona umfazi opostiwe la.
ngithi bathungu ubani manje lo ufakwe la like guys ungabe ufuna intombi mara ubufuna izinto insizwa ngiyabuza ukuthi ubani manje lo athi hayi umamkhulu wena uzoba wena uzoba umamncane everything was communicated with me beforehand ngaphuma lapho ke kubantu bakule app everything was communicated no angeke ngithi kusasa cha sanibona abantu beyindaba ngangingazi no it was azange ngizifihla I'm not gonna lie ngithi wangifite chabo ngomba mara lona uyangazi ukuthi uyazi ukuthi ngiyi-public figure kathi lona mara uyazi ukuthi mina me-public figure singicela uze ukuthi kuyomithi waphi athi-ke ucela ukungibona yabo ngithi mina okay uzongibonaphi athi hayi ngingeza mina la isebenza khona ngiyabuza kusebenzaphi usebenza enkomeni uDol enkomeni kuserengeni thiwa mangize enkomeni thiwa hayi mama mawunqena mhlawumbe ukuthi ngibone lapho ohlala khona wena ungeza la emsebenzini I'm like okay I don't mind I don't mind going to his work hayi boya wekho kula engigibela khona mangiyeke izethe this is not my life guys nina ningithathi njenge-celebrity nakandi ngiyi-celebrity mina niyatanya hayi nina why qomba umfana wakhona kani angiboni nokuthi guys wabonile ama-follower nontoni angiboni nokuthi uyawazi into ethi follower ngangiyi-ordinary job waze wamuhle sami ngiyabonga my love ngangiyi-ordinary job lapho kungahlekwa nami hayi baba nginikanga nesikhathi sokuthi ngithi hey which restaurant hayi bo bengiqala phela mina ukubekwa cleaners khona mina ngisawazi ama-cleaners khona manje mina sengajwayele ukuthi I'm gonna come and fetch you. No. Pregnancy would suit me. I know, that's why. It's my love language. It's how I show love to men. Nyamitha mina. That's all. Yes, one doesn't balise, one kiss. Hey. Nkosi yami mina. Sinomusa sami sibeletho. Sinomusa. Musa ngisazoqhathaza noma 3 or 4 nyana more yabona yini ekwenza ucabanga ukuthi pregnant would suit me iyangisuta vele hawu usaphila bathi Dr. Sibiya yes ngizoyapi baba awukho umqomo kulahla umuntu yabo ngathola ngaqoma ke la okay I'm trying to give this a chance yabo ngithi no ithi ngingaziniki nami high status I'm like, I'm not gonna give myself. Akazi nginomstraight. Kanti wena usukhulumelana indaba zami bafanele. Yabona nini ukuthi nivele nikhiphe ibiri namakunutu. Mina hayibo ukhiphela lezo zindaba. Thank you my love for the roses. Usubatshelelana wena bafana ukuthi mina sengiyazi labor ward. Ngiyini batshele leyo nto. Izindaba ezikhishwe ebantwini lezo. Haybona mama ndike ngifaka singeneni İmalı. Sana esmer aldım bak. Cama esmer aldım sana. Bu ne oğlum ya? Cama. Olacak bakalım nasıl olacak. Hello. Sizin tamen yok açarlar. Bunlar şimdi gidecekmiş. Giderse. Cama senle ilgili. Minang namu Oğlum bu ne ya? Bu kadar da esmer değil. Vallahi nasıl iyi. Yakıştık mı? Bizimkiler ekranı fışkırtı yapabilir miyiz lütfen? Nasıl gidiyor? Bak sana diyor bak. Cama. Ay, ekrana fışkırtı yapalım lütfen. Representan ama komendin. Representan lu. Cemal yine sen mısın Cemal? Ha Cemal dedi bak. Ne bu konu ne ban gusik melek maksarım. Yok samuray Cemal yok samuray. Ne yapana in gota. Ne yapana intala ne buge.
He? How are you? Kadına samuray I'm dedi ya. good. How are you? I am good, thank you. Where are you from? I'm from South Africa. Where are you from? I am from Turkey. Cemal No. Türkiye'de Afrika. Cemal Afrika. Sen, Samuray Hanım, siz saat satıyorsunuz, saat. Bilmiyorum. Saat. Ngazi bathini guys nama Bilgiler görüyor musun? Ben 4 PK'lara bile bilmiyorum artık. Nuru bu saat satıyormuş. Cemal Ne yengeyle bir videosu mu tanışıyorsun ha. satıyormuş? Hey, Kosi yami. Samuray Ben Hanım. görüşürüz. Öyle mi gösteriyor? Yazi ngiletha ubuhle. Guys, Yaba, ayikho into orası- engizonukuzela Ben şey- ngayo. Ngilethe nje isikhathi wema kanti ngizena. Unomuntu osenzansi. Bilge yazmış ki, Cemal, bana bir güven Ngicela versene. ungakhulumi nami lo nekhala elide please. Oradan versin. Fanelana Nkosi yami. Şu kitabını açalım mı? Ben Ben içiyorum. bir şey anlamadım bu PK'dan. Uyabona nezinye lami limhlophe kanjani ngedlula ngisho labo nto abakayikhona. Niye güldünüz? Mina Ben ngilethe Yengemiz çok konuşuyor baksana. Aslı şimdi kumele nimele izimini. Neyibona into Nuru engiyisho. yaşıyor muyuz Dilara? Aslı dur Neyibona şimdi ngicela ama ngibuka üç amehlo. katına değerlendirelim. Neyibona Ya süper valla. Bir tane daha lazım. niyabona yini ubengaliloko ningibheleda kodwa Evet, bana atarsın, ben aniyiboni şeyde atsın size zahmet. contact engenzela yona la elizulu Sen buna da atsın, buna da atsın. Ya Cemal, Samuray abla çok konuşuyor, yengemiz çok konuşuyor. Bir şey söyler misin? ngingaphuza yonke Cemal, kadın deli diyorsunuz satıyormuş. Ekranı tutunca yapar mıyız lütfen? Cemal, kadın deli diyorsunuz satıyormuş. Kes iki katı şimdi şu. Deniz yosunu mu satıyor? Aslı şimdi atalım Aslı. Annene teşekkür ederim. ha. Deniz yolunu satıyor. Çıkıyor ekrana. Cemal, söyle benden pazarcı. Söyle beraber güzel satabiliriz. Allah çok aradım Serkan sorma. Oğlum yengemize sende de davranıyor. Aslı çok teşekkür ederim. Hoş Ben- geldin. Asya, Asya hoş geldin. Kenza ukuthi ndike mayengibuka Sıkıntı yok Bade ya, önemli değil. akunyakazisandekhetha ayongilunga baba ngiyakhona izenzo zakho Oğlum Cemal Hristiyan satıyormuş bak. ama Yengemiz bayağı ticaretçi. Onlar güzel. Aynen öyle. Onlar Bangabani güzel. bakhe bamsapoti kan mina nginamuphi guys 1,5 dakika. hayibo yo nkosami ngingamitha 6 wey'ngane Cemal. angifuni nje ukuntshela amanga ngithi ngingayibamba sithavele umhlaba ngiyamitha Vereyim mi Şunu lan? kapatsak yeter zaten. induku khona into Vereyim mi? engiyiphekayo Cemal, sen bunu into engizoyimitha yo Ya bu into ne oğlum ya? engizoyimitha nkosi yami yobe ngimitha every day ben yine gece 4'te bu ara ben Yo. gel devam edeyim. kwaze Burayı kwangifanele zengin sevgili oldu mu lan? Nuru, Bakayım benim burada ne işim var derdi. zenci sevgilin oldu mu zenci? noma ngiseba ngami Biz ngisho zenci sevgilin umphakathi oldu mu? wangakubo kuhlebe ngami ngisho Olmasını ey'ndabeni ister misin zabona ya? ngibekwe emazulu Olmasını ister misin? manginayo Değil mi? Aynen. Ben böyle kaldım. yo manginayo Ne yapacağım o buzla? ithwele leli lomdlwane Yara sen nerelisin? Ardahanlıyım ben. lelithwele elimavudluvudlu leli lapha phansi ake Sen? Ben Vanlıyım. ake lithule Cemal sen nereliydin? ithwele vallahi. liphume Cemal Afrika, eqandeni Afrika. kuthiwe ake Nurullah benim yeğenim oluyor. Gerçekten ngike mi? ngikhulume Sence nesithandwa şöyle duruyor mu Dilara? Ne? Hiç öyle duruyor mu sence? kodwa waze wangifanela futhi angiyazi ukuthi Dolu olduğun belli. Hayır, yeni oldu. Yeni diyorum, yeni. Ha, yok onu bilmiyorum. Cemal biraz kandırıcı bir arkadaşımız olduğu için pek oynamıyor. Asla. Ben öyle bir çocuk muyum? Evet. Geçen abinin mi ne koymuştun oraya? Nuru, bunu bir kandırdık. Dedim ki bir saniye geliyorum. Çıktım tufanı getirdim buraya. Allah Allah. Böyle yapıyor bakıyor şey. Hadi Samuha. Hadi Sabah gitmiyor. Samuray. Öpücük at. Cemal, öpücük at. Öpücük at. Öpücük at.
Sama Ciddi. biz öpüyorum. Sama. Mua, aşkım hadi. Öpücük hadi öpücük. At at. Ne bu? Ay bu. Bak nasıl gülüyor. Aynen sen de çıkıyorsun. Reşe. Neyse hadi ben de çıkıyorum. Tamam Hadi görüşürüz. görüşürüz. Hadi görüşürüz. Bay bay. Samuray. Goodbye. Anne Cemal'i sevdi. Yapma lan. Evet, Cemal'i sevecek o. Ay bu Goodbye. Yapma. Samuray, go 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 go. Yo, uyangifuna. Ngimyuthiwe anginamsebenzi vele bengafuni ukuthi bezwele ukuthi abangizwa vele ukuthi ngithini sengisho ukuthi ngingamnika nangaseyingqeni benze yonke into ayithandayo. Ngingamenzela yonke into ayifisayo loya bhuti loya. Yo, indoda enhle kangaka kodwa indoda enhle kangaka ungayithini? Yo. Ngingamkhotha nezinqa ngikaze ngikhothe ezamuntu but ngingamkhotha ngimncole izinqa. Angifuni nje ukuzenza umuntu alright la. Yonke into ayidingayo kumina. Ngiyayenza. Mina emfaneni nje ningangithembi once umfana wami aphambi kobuso bami. Ayikho enye into yami esebenzayo. Ingqondo yami isiduma umfana. Wow, ukuzala ke into yami. Ukuzala mina into yami futhi nijwayele ningathuki njalo mangikhulele. Ukuzalwa into yami. Yabona manje ngisaphumula. Nje mhlambe iminyaka ezayo ngiyakhiqiza futhi ngiphinde ngiphumule ngikhiqize. Into yami nje ngifuna nikujwayele lokho. Ngifuna she's pregnant, oh my god, cha, into ekumele niyilindele. Ngizokhiqiza mina nje khiqi. Hayi sisizithande, ngizithande ngesibeletho sabantu mhlambe noma ngenquza kabani ezifu ngiyahamba ngithi sanibona ngidonate kulezo ingane. Le ingane zinoyise nje. Eyami le nquza noma ngiyiboleka. Ngithi sanibona niwazani zokhiqiza. No, le yami yiyo nje lokho Zalanani nande. Ha? Zalan angiprekanga, angikapreki, ungangijahi. Ngithe ngisaphumula. Khona kuzovela. No, mina ngiyazala. Ngithi nina agenda yenu ukuthi we don't want kids, we are miserable. No, mina. Yimi do ekuzothiwa abanabantwana abangenabo. Yabona makufika leyo example esikoleni sezingane. Kuyobekwa mina abanaye. Nina ningenabo. Ningangifake mina ezintweni cha nina yini eningayifuni ingane ngithi aniyifuni mina nje wabu konke lapha engifika khona ngifika ngiyakhiqiza kwa ngiyakhiqiza nango bo hey bo ngiyazala that's all ngiyazala angithi nina niyasaba. Mina no, I'm here for that. Hayi nina saba mina wow sengeza yazi uzubona ukuthi into mawuyithanda unendlela around it. Sengize nginanama technique mangiqeda ukuzala ukuthi I just need to do it. Senginezindlela. 2 weeks isuke sekuqeqeke nesitishi yonke into seyipholile. The way I'm so invested. The way I'm so invested. Ngize ngikhoda nokuthi hayibo sewazala. Yakhohlwa. Hayibo. Oh, how I found out I was pregnant. Okay, how I found out I was pregnant. So, I don't know if it makes sense, but I knew I was pregnant. I knew that I was pregnant because I had a dream, yabo. Sengenzeni bakithi, sengenzeni. No, ngenza ngalutho. I knew I was pregnant because before ngizomeet yabo, angilokhu ngiphupha like ugogo anginike ingane,
And then ingane yakhona looked exactly like my daughter. Ingane enhle nje emhlophe yabo. I'm like, hayi ngilokhu ngibaleka. And then I'm in a relationship, yabo. And then I dreamed this other time. Nami ngiyayithatha leya ngane ngathi sengizomeet. And then I don't want to explain a lot of things, ne? Okay. So ngaye clinic yabo. Oh, you guys. Hello, baby. Hi. How are you, mommy? Ngiyaphila njani? Mama, musukuplasha, baby. No, lalela. Angiplashe. Uyaplasha nje, mama. Musukuplasha, Wait. mamas. Ha! You have so many followers in them. Ngiyacula. Okay, please sing something for me. Ufuna ingoma yiphi? Baby, wamithi ngikutshele, funa ungizwe. Ayafana majet, ayafana majimbosi. That one. Musukuhleka dala, musukuhleka. Ngicula eze-Afrikaans kuphela yazi. Ucungifolowisha futhi. Okay. Wenza ini? I'm in love with Zinxumalo. That's why people know me. You're right. You know Zinxumalo? Yeah. Yamazi uMawu. Yes. Intombi zami lezo. Oh, so ngikufollowa because of them. Ngikufollowe ngoba iy'ntombi zakho. Yeah, into zami lezo. Khuleka nika. Ngi-on kakhulu. This summer, khuleka. Ngiyabathanda. In summer I'm taking them to Cape Town. That's nice. Just the three of us. Mina nabafazi bami. That's nice. Okay. Can you please sing for us, please? My people are waiting. They're saying you're beautiful. Thank you. I Ngicula also think you're eze-Afrikaans beautiful. akunankinga ngithi. But you speak Zulu, so how can... Angiyazi, I like Captain Spani Sailor. Captain. Okay, sing any. Okay. Nation what's it? How buff? Okay, I'm ready. Okay, it's ngiqale kahle. Ngiqalele phansi. Ibonile Mike, but injani Mike? Mike le? Yeah. All right. Okay, wait. Afana zikhipe fana. Azikhipe sisam. Bazungixabanisa nabantu bami ayizikhiphe fana. Ayiphuma. Ubalongelayo. Kanti Afrikaans uthini? Hello. Hi, njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Angizile ngokucula mina ngizobingelela wena kuphela. Oh, hi. Ngisuke eRichards Bay mina Mzingazi. Okay. Uyakwazi khona? Yes. Oh, uzofika nini khona? Ngize kubani baba? Awu, sokubhukha nje ngapha uzo-entertainer nje kancane. Uyongibhukha. Sizokubhukha ngapha. Ma ungibhukha uzothi ungibhukhelani ngoba umuntu ubhukha umuntu owenza something. Awu, akukho ongakwenza nje wena mengakunika i-mic estage. Ufuna ngenzeni ngistriphe? Hawu, cha. Noma ungasixoxela isitori nje esithini. Noma isithini. Izitori zakho zaku-Facebook ezimnandi. Ngaqala lapho ukulandela nje ku-Facebook. Oh, shame, thanks. Hayi bengibingelela kuphela mama ube right.
Thank you. Bye. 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 Mina lana ngihlezi ngimitha abantu engingabazi ngingakaze ngibabone and badumile kini manje mina ngazi ukuthi ngireact kanjani ngoba ngibazi uzokuthiwa you don't know me oh yini Thixo wami sanibona Yebo, Hey, unjani? ngiyaphila unjani hey, done. Freedom. Yeah, freedom, ma'am. ngiyaphila You baba look amazing. You look amazing. ngiyabonga You look great. angizwa Ngithi ungakuyisa nafethu awumuhle yazi. ngiyabonga Irazinane umuntu ezakhuluma isiZulu, isingisi njalo. Ube nosuku lomnandi mama yazi. ngiyabonga kakhulu nawe futhi Thank you. thank you Unjani? ngiyaphila unjani Yebo. Ngiyaphila nami, right? ngiyaphila Indaba kane abantu okuphi kungenisa abantu ekhaya Angizwa? lo ekhaya abantu ayisizwe. ini Indaba abantu yabaleka manje ekhaya. yo angizwa mina ukuthi ngithini bakithi why nginamafinyila ngathatha ngiyangistress Yebo, sanibona. yabo Ngiyakudumela unjani? ngiyaphila wena Ngiyaphila. Hayi nami ngiyabikelela ngiyadlula nje. alright hello Uyasho izitsha yini lapho? Hey, hi nangu futhi. hi Yebo. yebo Hey. hey Ngamaphilana manje. uzikhiphile wena hawu Akasasi. Yo, ngiyabona izinto engisuke ngizi-avoida mara bese nithi ngimuntu ongekho right angithathi bani wara kuvele kube very chaotic niyabona kodwa kuba chaotic let's not lie so bengizanixoxela istory yabo so okay and then ngiye eklinikhi ngithi bakithi abeke bangifake into yokuprevent ngoba mina ngiyasazi ukuthi nginjani yabo mina ngizala abantu I've always known don't think that I didn't know ngicela nike ningihlodle something ike noma ningibeke u-2 ukuthi yabo ngingamithi ngoba mina ngizomitha this weekend bangihleke ngoba aba-understand ukuthi ngi-serious bangihleke ke and then mangifika lapha eklinikhi like bekunabanye the guys I used to know evarsity yabo bebavolontiya ngazi bevolontiya benzani so I meet them nabo ngiyasho ukuthi ngicela bangincengele ukuthi ngithole i-appointment yabo kuze ngingene wonke umuntu uyangihleka ke okay and then I find ke I go back yabo and then I fall pregnant and then I knew from the same thing as ukuthi jumpile manje na and I'm like okay fine ngeke ngenze anything kwakuyi-weekend emnandi kabi futhi wema yabo yeah that's all ayikho i-sad story la angithi ngimtshelile ngami ayikho i-sad story nifuna i-sad story abazidipre chabo ayikho i-sad story and stuff ayikho nje i-sad story no mandike ngifaka Yana. No. hello Hi. hi Hi dear, how are you? I'm good how are yourself. you From where are you guys? ngiphume noma nesani Huh? South Africa Oh, we're in South Africa. in Johannesburg
Oh, from the Josie. वो मैं लिस्ट देख रही थी मैच लगाने के लिए सॉरी पहचानने की बात Yeah. थी मुझे याद हुआ आप ऐसे क्या करते हैं वो ये वो मैं लगे लिस्ट बैठे देख आप ली ना थी देखो। नंबर वाइज ही मैच लगाने की फिर रैंडम में मैंने उठा लिया इसलिए मुझे देखने में टाइम लगा जैसे मैंने देखा तो मैंने आप Ngimkhiphile. Uprofessor ngempela guys leya. Ngenzeni? Ngifuna leya Professor Beck ngizomthatha phi? Webantende yimi ngimacceptile. Uprofessor ngempela leya. Umuntu uyoluzwa imani yakhe. Umuntu uyoluzwa i-heist ngenxa yokuthi ufuna ukukhipha. Bengifuna ukukhipha laba yangisale noprofessor kube khona into kumele siyihlanganise. Nisho ukuthi uprofessor ngeke akwazi ukulanda le mali le ipoke lapha emakevini. Idlozi leletha imali. Kodwa webantu webantu uprofessor ibezongitshela ukuthi sihlanganise reserve yazi yo kani ngitholeleli ihendile angisambona kasaveli nala hey kuyabila bo lokho bekungenelana yazi hey kuyabila shem sis kuyabila kuyazifila lokhu nobubi hayibo kwaze kwabila bo ukhona isikoro engisibonayo oh my god ayisho ngabe niyakwazi ukubabona khona isikoro engisibona la bani hayibo lesikora mangazifaka la lesikora lesi mfethu lesikora ikhona ezinye isikora mana ya isikora sakuphi lesi sibulala abafana sithathe i-risk sifake isikora yo ngemvu lengiyifakile ikore idana namhlanje khona into eyenzakalayo abantu abalendo hayibo guys into engiyibona la into engiyibona lana yo ubani lo mfana lo ubani lo mfana isikora ngiyothini ngiseqala ningiprepareni phela mina ngivele ngibe weird yaba ngizothini isikora masingena ngithini ngithi yo ngithini isikora masingena ngithi hi we meet online la baqeda ngami la ngithini masingena isikora hi Hello. Hi. Hi. How are you? I'm good. How are you? Ndio shatala. Not bad. You wanna play a game? A match? Yeah, I can. Okay. I don't have supporters. Do you have supporters? What? Do you have supporters? I don't have supporters. I don't have supporters too. Do you have a lot? I don't have. In my lab, in my lab, just one people. My supporters are where? Look at your life. Tell your supporters to come join my life. Tell your supporters to come join my life. Go and join his. Thank you so much and support. Go and join his live, guys. Thank you. Thanks so much, but there's no one in my life. No mangathi ngicula ngiyacula ngempela. Welcome guys to the chat. Ngiyabona lo. Yo. Lona. Thank you guys. Ngiyabona lo. Angeke understand ukuthi ngiyenzani naye. Ayifuni isiZulu. Thank you so much guys. Thank you. Guys, please support him. Support him. Yebo ngizamela indoda yami. Support him please.
Good. Thank you so much. My God, I'm happy. Please support, guys. Thank you. Join his live. Thank you so much. And also, I follow you. Follow me. Okay. Yeah, thank you. You have a lot of followers. 600. Yeah. Where are you from? Are you from Canada? Yeah. Oh, okay. Nyofika nombokupisanda Canada da. You're from Baraibo. Je potrzebuję z Ameryka. Anfoleka. Haya ngeke umnakade manje azoshada beqhamuke lapha. لا نفس بس كل بواكنا Look, karen mdanga. Ngathi uyathikhiza isifine ngizoyibamba mina myself. You're from South Africa? Yes. I like South Africa players cricket. Do you watch cricket? Yes, I do. About I like D Cook. I did تخصص اسمه ميكي؟ ما تخصص. شيخ ميكي. you play AB sport? de Villiers. I like cricket. My favorite sport is cricket. That's nice. Yeah. I'm doing what I got for the Who's that on your side next to you? My friend, say hi. Hi. How are you? Why are you hiding yourself? I don't know. It's his life, not my life. Oh, okay. What language is that? Attitude girl. Yes. Welcome, attitude girl. Indoda enje mina ngingadela konke emhlabeni ngiyantshela Guys, double type guys who want to win this match. namakhadi ami yonke into enegamula ngiyabile nayo esikoleni uyohlala kuyo. Honda mata, Honda vele. Al Pacino. Sì. Kodwa ngathi kulibelana Pero con la andare de escuela jala casi. Zana. Kunabo ubuzizizana bakithi ningamuhle kakhulu. Tiene plato. Chatti tiene plato. Yakho uyayibona ukuthi le ikaraji Guys, double tap, guys. ngimbize ngegama. He wants you. Thank you. I knew straight now. He wants you. Thank you, Hari. Isigudle kuseni sigulala. Abantu masingashesheni isishada yabona lama online platforms I don't know. Double tap, guys. Double tap. Now will it come? Look. Here is one guy. He told me marry her. So me applying Thank you so much, like, for your support. Thank you. Yeah, thanks. Bye. See you. Alright, hola. Mfana nobzizi angizwani naye. Angizwani nomfana nobzizi bakithi I can't even pay attention. Waba nobzizi nje ayisazwani. Manje ngathi ubuya benobzizizana uzungcono lo wemushroom eduze kwakhe. Uzabe ngcono lo wemushroom eduze kwakhe. Ubuzizizibala. Hayi mina ngevele indlela zami ngathi ziqonda kuyi Dubai. Nibabonile bahle njani? Italian men, Arabic men. Mana. If you gonna marry for looks, please to Italy. Uzoyizwa into engikhuluma ngayo. Ubuzizi. Ilendelo yanayo. Abantu base Italy. Amadoda ase-Italy mahle. Ima kancane wena. Lapha yabona sengicabanga ngiye Italy. Ngifuna ukuthi yabona lapha angazi ukuthi kuyothiwa uzalwa ubani. Nobona mina amaTaliyana.
Niwabhekile anwazi. Iyo Google la uthi Italian man. Bona noma ezemsebenzi now I can't even work. Can't even focus ngisho meeting in mawekona. I don't know what to do with myself. The way they look so handsome, the way they are built. Oh, you need to bad. Yeah, you six pack uyibona eshathini kuthi yabona le. Hey, madod. Ba romantic futhi bayapheka babenzele amaspaghetti le macaroni obani. Angisazi isizwe sihle kanjani. Isizwe sihle ama-Arabic. Ama-Araba. They are very stylish too. Oh, they are very stylish. Yeah. Yadla idulu laba mana kancane. Khona munye bekangishela inkinga bakithi lela Italian elilambile limdina kanjani. Italian elilambile but the looks are there. Marindlala. Ngomba mara yes I can make it work. But indlala lapha. Yo, indlala. Poverty stricken. But it face card. Ayikazi ya deadline sisi. Nami ngangiwowed. Mara kulambile. Yo, umuntu olambile asani naye ngeke sana. No matter your squans. Are kodwa ubuhle. Mudule. Ngamba oh father. Poverty angizwani nayo mina. Yo. Angizwani nje naye we babo. Ngamane nje. No. Angizwani ne-poverty stricken mina. Hayi mntu olambile sibe sinqa yo uhleli nomuntu omhle endlini ngoba ka afford yo ngizabe ngistrand la yimi kumele ngicover yonke into December whatever vacation in. Please tap the screen ngibona ngemibhalo ebova ngazi ukuthi yenzani. No, I can't. Mina ngifuna ukuthi size sixoxe. Mina ukuba umuntu weyintanda nangisoya. Ngiyintandane myself. So if when unama set story, hambe bandini abanama set story le. No, mina I can't. I'm sorry. Italian elilambile. Hayi lalilambile. I'm not gonna like it. Lalingalambile. Whoa, wabe sengicela ukuthi mina mangisubscribe. Ayibo bengicela ukuthi okay intandiyana ngicela ukuxoxa story sala. So waze waklowa page you still laughing. Givene, hello. Givene, I hope ngiyakufollow. Yazi into zami ngabulungizana if ngifollow. Givene. Mase senibadala kangaka Givene. Kanje manje wangachiphiza ukuthi ngikufollow back. Givene. Italian link shela la ku Instagram yabo. Akusinto endala into nje. Italian hayibona nami ngibona Italy. Ngiqomba oh mazilunga ikhwama zami. Ngagxuma empedeni ngayilungisa ama traveling bag ami ngabe ngiwalungisa. Mangiqeda ukwabeka kahle ngathi hayi. Wathiwa hi. How are you? Don. I'm Huhu from Italy. Ngathi idloza liphi ngesandla. Huhu from Italy. Don. Hey ngibuke ngakuthanda lana don. Ngagijima ngayosusa wonke ama video. Ngavuka kulobo busuku ngadelete nama video ngilokhu ngidelete nga1 because Italiana entered the room. What are you saying? Angifuni ngibone nginweba amehla ngifuna ngibone njengoba lingibone ngiyiqueen line ngibone khona. Gijima ngayosusa. Yeyibo ngathi ngiyasusa ngiyasusa. Hey nisengikhathele ngiyasusa. Little liqala ukulike yonke into ngabe sengisusa yonke into evidence nje sengisele ngalama video akho YouTube la ngimuhle khona mangayobheka namanje akunalutho because of the Italian. Ngasusa la ngena Italian lathi I like you no this is my ticket out of what this country. I'm out and above. Sengicabanga ama love story ukuthi how I met your father. No. Hey, ngiyoshutha manje ngiyolanda ema-airport ngiphethe Rose ama-bouquet. I-evidence ufuna ngilweba amehla ngibanga umsindo lapha ema-video namadala. No, you delete all those things. Uyokhwina lapha. Uyongena sobanga umsindo.
No, kuyakhwina laphaya kumele uye. Come, hi, how are you? Uyabona nasemafonini angeke. Kahle azokushiya ama-Italian. Azokushiya nje. Hi, Italian ke lithi kimi hi, I'm this. Incoku iyahamba ne-Italian yabo. Athi, can I please video call you? Video call you. Ngithi okay, let me switch on the light. Light idala li-on. Ngisayozilungisa ibhudu. Nakho sengiyavuka ngiyagxuma ngiyofaka imaskara emehlweni. Hey ngiyagxuma. Hayi ngizilungiseke. Ngilungisa ivoice ngithi ngifike eTalianeni ngilight ithi ba lenje ngithi kuyithoba ukuthi angazabona ukuthi userious ngaleyo ndlela. Ngithi hi. Hithi amalivele Italian ngathi wemalo. I-brain freeze yathi ngqi. Ibo yazi yinhle indoda. Wemalo. Ngazi ngikhethe ngani imali leyo. Kumele ihlalele ngase ihlali ikhona. Lathi Italian bazokutshontsha. Ngiyontshontsha ngihappy kakhulu kabi mina next to a man. Don't worry about me. Ngiyontshontsha ngihappy kakhulu next to a man. Ngizoba stressed if ngintshontsha and I'm next to a woman. But if I'm next to a man, peaceful ntshontshinga. Ha. Lingeni Italian. Kumba. Man. Hey. Let's say hi. Ayo. Let's say hi. Yo. Let's say malivele. For when? How? Can I come for breakfast? Yes, you can. What you making? I'm making some pancakes. Okay. Firstly, can you hear the music? Is the music loud enough but not too loud? No, it's okay. Okay, cool. You're making pancakes. Oh my gosh. Okay, I'm coming right now. Send me the address. No problem, I'll do that. Okay, but you have to tell me you're in Joburg though. Are you in Joburg? Yeah, I'm in Joburg. Oh my gosh, what part of Joburg are you in? Joburg South. We're in Joburg South. I'm in Lynmere. Okay. You know the area? No. You know the Glen Shopping Centre? The Green Shopping Center? The Glen Shopping Oh, Centre. the Glen. Yeah, I know it. I'm up the road. How far are you from there? Oh, not far. Cool. So, Miguel. Sihlaleleni ba? Singadla. Asile. Yeah. Guys, do you hear? Sam's making pancakes for us. With our pediatric